I don't know how you change, I don't know, I don't know. No empty promises, I tell her I don't fuck. It's like a kind of crazy, but you a miracle. Just leave it, but if it's not a one alone. My best interest, set the lights on you. In everything that you have been through. It's been a long journey, I try to reach you. Baby, let's play cool. My best interest, set the lights on you. In everything that you have been through. It's been a long journey, I try to reach you. Baby, let's play cool. I really tell the truth in the face, I don't kid it. You wasn't be the best, my interest as a feeling. Don't pitch my way, call me close on me. Hey guys, how are you? Just you hold me tight. All right, Jen. La bona ibhizinesi ivaya slow and nami ngathi ni-slow. Even this car ayikakalungi namanje, so I don't know what's happening. I don't know what's happening with you guys, because you are too slow, you are too slow. Oh, yes, sir. How are you? I'm good. Okay. Where's my car promise? Hey, you see, boss, my car is slow, but give me 2 days, bro. I'm I sorry. give you my car the last time, you remember? Yes. I want my car. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, boss. Please give me 2 days. I wanna collect my car. When should I come? Tuesday. Okay, sharp. Okay, thank you. Sorry, man. You see, guys, what I'm talking about? You see what I'm talking about? Asibuyeleni esipanini, asibuyeleni esipanini, magents, asibuyeleni. Akushesheni lapha, akusheshe lapha. Baby can't believe whatever you say. My days always hectic. Please, let's work. Everybody go back to work. Ebhuti, ayitireni man, ngabe mntwana bela matimba nini. Right. Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila. Yini, ubuya? Cha, ngibuye ejimini. Oh. Ngathi nje ubhizi lana. Bengithi nje indlela ngikubheka, ngikubona ukuthi umuntu wami u-right. Kodwa-ke ngiyakubona ukuthi u-right. Awu, yazi, khuluma iqiniso, mina ngikho right emoyeni. Hayi bo, sekutheni manje, yini inkinga? Ngoba ngathi namhlanje kujabule wena, Lihle. Sesifike nini-ke manje lapho? Yazi ngibe ngijabulile. Iyakwazi ukuyibulala i-mood yomuntu, yazi. Hayi. Sihambe phela. Ngisemsebenzini la, ngisabi. Hayi bo, uyangikhapha nje, uzojika la. Oh. So ngizobuya ngikubone late. If uye ungakashayisi. Kodwa uma usushayisile-ke ngizofika endlini ngikuzeleni lunch. Hayibo, ubani vele mina obethe ngifuna ukudla? Ngiyabhebhisisa ngingane mina manje. Hey. Hayibo. Nguwe okhuluma khonokho. Wena wonke. Okay, ngitshela, yini inkinga? Yazi Lihle, ey'nsukwini ezindlule lapha ngifikile lapha kuwe ngilambile, wakhetha ukuthi ulale wena. Ngithi so vele akusaphekwa la ekhaya. Ngizobe ngithi ngiphekela abantu ngoba lokhu kudla kwakhona ngiyakupheka kuze kuchithwe. So angisiboni isidingo sokupheka, sengaze ngathi ngcono ngidlela ama-takeaways. Yazi ngiyalingwa ngisehlane la. Wena usuphila ngama-takeaway, uyithathaphi imali yama-takeaway? Kanti la abaphila ngawo bayithathaphi? Ngiyasebenza phela mina. Angazi noma besukulibele. So ngoba nakho wena uyasebenza, so sekuchaza ukuthi mina ngingadli uma ngifuna ukudla la endlini? Bese kumele ngenzeni mina? Ngihlale ngiphekile noma ngiprofithe ukuthi uzabuya? Angazi yini okumele ngiyenze lapho. Kumele uhlale uphekile vele. Kuthi ungamoshakala ngichithe, ngi-waste imilimili engiyithenge ngemali yami. Awukaze ushiye ngisho imali yempuphu noma imali yesitshebo. Kodwa ubuya lapho ungibuza ngokudla. Kahle kahle vele yini umthetho wakho unjani? Oh. Isinjalo manje yonke lento. Kusha-ke mina lokho ngitshela kona. Iqalwe nguwe. Ngicabanga nje ukuthi omunye kabheke ezakhe nomunye abheke ezakhe. Hayi no, kulungile. Sharp. Cela ungivalele umnyango uma uphuma. Kunemathiya singavalanga umnyango. Ngifonele ngijwayela kabi lo. Asikho kwakhe phela la ngibhadale irenti mina. Hello. Uthi xolo kathi uma uthi ungavalanga umnyango ngisho ukuthi uvala umnyango mina uma uphuma. Hayi, sekusile vele kanti wena uzokuvuka yini lapho? Kusekuphi ngithe uvala umnyango. Ukuthi kusile noma kusangakufuni wena ngithi wena uhlali la ngitshelile ngathi ngicela ukuthi uvale umnyango uma uphuma. Uma uqeda lapho uyaphuma unomsila wena usale uvala umnyango. Hayi, uyangithethisa yini pho? Ayikuthethisi. Kodwa iyabhora le nto ngilele kusho umnyango uvuliwe. Wena kanti awuyini emsebenzini namhlanje njengoba Hayi akufuni wena lokho. Ngicela ujike lapho uzongivalela umnyango mina ungangijwayeli kabi. Hayi bo. Yimina futhi ekujwayelayo. Qedela ne-airtime awufoni unjalo nje. Manje ngoba nakho ujabule mina sekufanele ngigxumeke ngiqabule amafa. Hayi ngiyabona ukuthi kukhona indaba engayazi. Kodwa ngicela ukuthi ngibuye siyixoxe hleli phansi at least. Alright, sharp. Ngizokubona. Sharp. Sibali. Ngafonelwa nguwe namhlanje konke kuhamba kahle. Eish. Kumanje nje ngila e-taxi rank ngisabheke ekhaya. Angiyokwazi ukulinda mhlawumbe space sibona le. Okay, kulungile ke. Zwakala ke kwami lapha. Sure. Hayi le nto obuyifuna le. Asithembe-ke ukuthi ayisekho futhi into ezophinda ingenza ukuthi ngenze into eziphuma endleleni. Hayi, u-Enzo-ke indoda engathandi ukuhlukumeza umphakathi. Engakusho nje kuwe lana ukuthi hayi uphephile boys. Ize nje ngingela mininingwane efaneleyo ngalokho. Ngikholwa ukuthi kuphelele ukufuna la boys. Nakanjani? Hayi ngiyayithanda le ndoda engathithiziyo, indoda egcina igama layo. Uyabona usawubona uchipe kakhulu 50 cents kodwa usala kahle i-1 million rand. Asithembe-ke ndoda ukuthi angisaphinde ngiyenze le nto. Awuthi-ke ngifonele umuntu uzophoxa kodwa-ke ithini fengizamile fonele u-Enzo since engathi nje akasekho nesikhathi somunye phakathi kwami naye Jason wakhona. Ngiyathandaza Nkosi ayibambe. Yho. Ave mbuluza phela lo mfana. Lihle, sawubona, unjani? Ngiyaphila. Yabona ngoba siyibambile nje ikhali yami. Angisafuni nokuthi ubuze lokuthi nginjani ngoba ngi-happy. Hawu, hayi, siyathaba ukuzwa lokho. Benga-expectanga i-call yakho, yazi, ungimangazile nje. Ngakutshela nje mina ngihamba ukuthi usazokhathala ngami uma ngabe kuthiwa uyakhathala ngoba ngisohlezi ngikhona lapho. Hayi bo, angikhumbuli ngifundisa ukuthi intombazane iyadaka umfana. Angizange ngawuzwa lokho, kuyabe kuqala njengawe. Kuyabe kuyibhadi futhi leyo. Eyi, ngibhorakele shem. Kodwa-ke ngithi ngikubuze ukuthi lokhu akudla engaza nakho kwakunjani since ungazange ungitshele. Hayi, akufani khona, uyalishaya ibhodo. Ngibongele nje la lapho uzogana khona. Hayi, bazogigiza baqedele lo mamazala. Hayi, kwazi bani, mhlawumbe uzoganela kuwe ngokubona kwami. Kodwa-ke angikho lapha. Bengisho nje ukuthi hayi, mhlawumbe umfana abantu wasale echitha ukudla wathi hayi, nayi le nto. Mhlawumbe imfakele ungizwana mina. Mina ngithanda naturally ngitshele-ke bhuti wami. Eish, ungabe usaya-ke lapho sisi wami ngoba nje hayi. Ngase ithanda ukungahambi kahle le topic nje la kimi. Hayi, ithi-ke ngiyidrophe before ngikubhore. Kodwa-ke ngizokubona, angazi nini, ngisacabanga ukuthi ngizoba off nini, kodwa-ke uzobona ngami wena. Okay, hayi, kulungile, sethembe ngizobe ngikhona la. Akho, anginankinga-ke. Bye.